Kwakuwu-2019 ayidedela le ngoma uCevuzile, kwakuzi-31 July lapho umaskandi wawusashisa khona, wawumnandi ngenye indlela. Bengekho ngoma yayona, lingekho irasta nensonto ekhanda, bengekho abantu abahlaziya ukuthandwa kwabo ababekhuluma umphalazo wenja ngabanye abaculi. Bengene ko-TikTok, no-TikTok ungakadumi ngale ndlela osudume ngayo ngoba kade wabakhona u-TikTok. uCevuzile enye insizwa engicabanga ukuthi yasempangeni isinesikhathi ekule ndima kamaskandi. Umuntu obe ne-career angeke ngisho ukuthi up and down, kodwa i-career yakhe ibi in between. If bekuyigrafu nje bekuzoba igrafu ehamba kahle. Awukho unyaka lapho ngathi hhayi kulo nyaka kube wow, iy'ngoma zakhe or ingoma yakhe ihambe kakhulu le ngoma ewukuthi, except ingoma le ethi Ngizobaxolela, okuyiyona ayegijima ngayo ngo-2019 yaze yaqhubeka yafana nakwi-COVID. Selivaliwe izwe, uCevuzile bayiphefoma, yayinhle kakhulu ingoma yakhe, wasebenza kakhulu. Lo shuni ayewutholile wasewubambile, ubambe kahle, and ne-career yakhe yathi ukushintsha isikhathi impela ya-improve, njengoba-ke le nsizwa-ke ingaphansi kwekhampani Insinga Yethonga. Wawakhipha namanye ama-album uCevuzile, ama-album amaningi abawaziyo-ke abantu ukuthi lawo ma-album athini. Enye yawo lawo ma-album lawo ithi Ngikhumulela Wena Wedwa. Wakhipha ne-single track ethi Ngizobaxolela, nenye ethi Uye Yedwa. Yiwo wonke-ke ama-album lawo nama-single track ayewakhiphile, namanye namaningi. Waphinde futhi wenza ney'ngoma ey'ningi uCevuzile, ezinye wayecula Imeya Kazwelonke, ezinye wayefeature i-Show Limit, iy'ngoma nje ezimnandi ezinomyalezo. Engeke ngiy'buze ngoCevuzile ukuthi if ebuka emuva, ebuka kumaskandi, uyobuka umaskandi umculo wakhe njengomculo achievile ne-potential yakhe, konke ayefisa ukuthi aku-achieve waku-achieve yini, noma yena u-happy, u-excited ngalokho anakho, hhayi ukuthi afune mhlawumbe into enkulu mhlawumbe abonayo ukuthi le mhlawumbe izomoshela isikhathi. Ngeke ngiy'buze lokho ngoba ngiyazi ukuthi uCevuzile ilabaculi ababalulekile kumaskandi abadingakalayo, ababhalansisa i-equation. Angeke ukuthi abanasidingo, angeke ukuthi hhayi umculo obhedayo ini akayenzi. Umuntu nomuntu unesabelo sakhe asiphiwe umdali ukuthi wena nayo indima oyidlala emhlabeni. So uCevuzile abanye babaculi abakhona asebehlala isikhathi eside esingezwanga-ke nezinto ey'ningi ezimbi mhlawumbe ey'-wrong ey'vela ngakubona, except lawo maphuthanyana nje amancane lawo angalungiseka. Kodwa nje other than that uCevuzile is a solid artist, and naye usezingeni lapho okuzomele ahlonishwe, angasathathwa mhlawumbe noma kanjani. If kunalapho okuqashwa khona kunendlela ethize esetshenziswayo, kumele kwazeke ukuthi uCevuzile usenesipiliyoni, mhlawumbe ngeke usamfaka ey'ntweni lezi zokuselect, i-process yokuselekta le engasamsebenzeli. Is-either uyamqasha or awumqashi, ngoba kuningi aseku-achievile ngokwezinga lakhe nangokuphila kwakhe nanokucula kwakhe. Lezi zinto ase-achievile I'm sure ziyamjabulisa, ziyamenelisa. So i-respect uyideserve kakhulu. Omunye ngabaculi abakhona kumaskandi, mhlawumbe abantu bangabagqamisi kakhulu ngey'zathu zabo-ke ukuthi why bengabagqamisi, ngoba phela uyawucula umaskandi, hhayi akawuculi. Iy'ngoma zakhe ziyalaleleka, hhayi ukuthi ayilaleleki.
iyona lethi ngizobaxolela, yebo yashaya kakhulu kuloya nyaka yashaya ngayo. Kodwa-ke zikhona nezinye njengalethi uyedwa acula khona Meya Kazwelonke, and yayingena kamnandi-ke Meya Kazwelonke no-Limit. Niyazi ukuthi ungena kanjani engomeni yomuntu, ingoma nje iba mnandi kakhulu. So bengifisa nje sibheke ngale ndoda, sikhulume ngayo kancane, sithembe ukuthi kodwa-ke izoqhubeka-ke lapho ekhona izinto izenze kahle, ingacashi kakhulu, hhayi ngoba icashile ngempela, kodwa nje abantu ifocus mhlawumbe isekwenye indawo. Kodwa naye kuvele neminye imisebenzi ayenzayo ukuthi ubhizi ngani empilweni. Siyajabula nje nanokwazi ukuthi lapha khona kusahamba kahle and akukho konakele. Siyabonga.